Zingane zethu ziyademula athina makhosi. Zingane zethu zibulawe zintshontshe apha mabutho noma nibukisa ngeyikhumba kuphela apha mabutho. Zingane zakho zibhibhidla isilungu kodwa uthi unobukhosi. Izingane zakho zicatshula ziphupha ngesilungu. Seliana Zulu, Seliana Zulu, Seliana Zulu, Seliana Zulu, Seliana Zulu, Siyabonga shonila. Ngenkulu intobeko siyabonga kakhulu ngalomzuzu manje siqala inyanga amadoda okuyinyanga engizalwa ngayo hayi July kodwa uNtulikazi. Makwenziwa i-embellishment I think around 4000 BC kungena uJulius Caesar wathi hayi nami kufanele ngibe khona kwase kuphuma uJulio. Then later kwasekuthiwa uJuly. So awukwazi ukuhamba uyishaya isifuba usuku usaweshipa uJulius Caesar mawuthi uzalwe ngoJulius Caesar. At least let us look at the reaction of the weather when the seasons are changing and say sibona intuli sibona umoya uNtulikazi. And I'm not paganism. It's just ecology. So sizalwa ngoNtulikazi thi. Angizizwa kahle la i-microphone yami